yini inkinga yakho? Khanye. Kuthi lamalanga nje sengukuthanza kakhulu yathi. Sandvo lami nje njalo nangokubuka liyakhula nje liyanza. Uthi lavi buka. Buka phela. Bamba la. Bengijimela wena. Ngizela nginathela ngisho nembida. Solo ngifuna kujabulisa wena. Uyazi ukuthi esontweni sisenkonzweni yokuzila kulezi insuku. Angeke ngivuma ukuthi ungcolise ithempeli laNkulunkulu. Lokhu phela uNkulunkulu lodala abantu ukuthi labashadile babolala. Phela ngeke sibe nebantwana nasingalali mina nawe. You are evil wena udinga ukuthola uNkulunkulu khanda lakho ligcwele uSathane. Baby nawe ngibuke phela. Amazwi kaNkulunkulu athi indoda kumele isebenze yondla umndeni wayo. Uright Sandva, iBhayibheli liyasho ukuthi singancishani, singagodlelani wena uyancisha. So ufunza eBhayibheli lapho ufunza amadvodza ebantu boAbraham, labe bane bafati laba ngabancisha, wena uyancisha endlini. Nawe. uNkulunkulu wakuphi izandla ezimbili. Bona ukuthi uyisebenzisa kanjani. Encane nje. Hayi mhlola yami vele mengingakunika kuzoba kancane ngoba vele nento yakhe incane. Mara Sandra sami wayikhulume so. Shuza ukhoya lo mnika kwakithi. Ne? Baby nawe. Ngiyacela nje. Njengagcina nini? Buka nje nala kuze kubhalwe ukuthi ukoma ngala isiphundu ngike. Solo next. Nje mara uyangicabangela. Ngiyacabangela. Phela ubhala ukoma nje ngoba nebank account yakhe ibhala ukuthi ukoma. Mara sithando kanti sizothandzana ngoba ibank account lekhaya please nawe hawu nawe. Ncane nje sithando sami. Khaya. Uhlukane nami wena ngikhathele mina kade ngisebenza. Nami phela ngizosebenza lapha. Khola ya. Emadoda. Suke kunjena ka madoda eselala koso. Mara ngilambisa khaya. Awendi kahle phela. Ngiloko lapha kufundisa kwena esontweni. Love. Kanye